Sanibonani uPrince Nuba lo okhulumayo. Ngiyakwamukela mangabe usemusha kule channel yethu. Sicela ucofe usubscribe after usuqedile ukubuka bese uyalayika. Ezivela namhlanje kuvela ukuthi uPheni umaphenebula isiphenebula saphenebula umntwana enophenyane useyitholele umsebenzi omusha eGoli lapho ezosakaza khona kwaminye imisakazo. Yize singazi ukuthi omuphi lo msakazo but ubonise injabulo enkulu lapha enkundleni zokuxhumana esho ukuthi usethola umsebenzi futhi umsebenzi awutholile. Umndisisa ngamabhanoyi akahambi phansi uyandiza nje umntaka Ntuli lapha. Besicela ukuthi usho ukuthi wena uthini uvo lwakho after le ndaba ezinhle ezehlele intombazane encane nje bese sandela kwehlelwa izinto ezimbi zokulahlela umsebenzi but ngenxa kaNkulunkulu wathola umsebenzi omusha. Sicela usho lapha kuma comment ukuthi wena uthini, luthini uvo lwakho, uthini ukujabula kwakho. Siyabonga kakhulu.